wendlala nencika ngizima ukubamba iKFC yini ikhadi liya decline iATM iMT Foko fathi simphendule Yeah F easy ATM Taking one for the gang, saying I pull up Ella man. When you said what you said, was it clear? But I'm here when I'm jab, I'm jail, moi back. When ubutizo banjan, when ubutizo banjan, I'm jail. Taking one for the gang, saying I pull up Ella man. When you said what you said, was it clear? But I'm here when I'm jab, I'm jail, moi back. When ubutizo banjan, when ubutizo banjan, I'm jail. Yeah. Yabona manje ke webafu yayibetis kodwa sinsu umageza sesonqande ye check-in kade uthando sikubonisa kodwa manje ke sisikhathi sokugrind ukuthi yize uneshine skills sokurapper sakha zange waspolish njengoba usesicongweni ubheka phansi isemkhathini enhlaka ngithini but let me just continue for repeat fuck your beef ATM uyazi sichawu KFC okay evale ngicela ukubuza ubani omfakile kwisini ngeke usishaya kusizi sonke siyaza ka exist gezi izandla kwaPilato kuJudas akafika and uthanda ucontrol indawo ujealous uyilensizwe nobusisi yas mix uyile type engazwisisi so ayikho nango MT and clap reason yokugadla kwami deep okwama minus emgodini uyimamba uyitype ne respect to me need into esithola kuyiplate enamasimba since in I even wonder ukuthi wayapi lo big Zulu wayenathi kuma session new behavior shinqwaba ama question ma accept senze ingoma igama lakho li amount to nothing ungihlangabeze para for ukuspan usashizile kuthe lapho sokopile wangivezela madrukhalo adlule eduze kwami ngathi ngiyiphara sikugig TLT ekubeni utata wayedriver nize kimi RIP siyahamba insizwa sele nale shit esiqongeni sakhe iwanda ukuthi sikhona isikhala sa Rashid umdala ukunika into yokuthweka is no wonder unobubeat from ukudriver sa downgrader wena sihlama Pompeyville ivideo yakho kwibrand new ngathi advert amakhimbi uma kwimic ulimi lakho livele drift favor ball engineer ngimzwela usizo uyagowisha shoma ishaya uqonde phafika bushaya zabe manzi ama air drama yaqaqamba mawumemeza ushaya udaka phezwe beat mabakunika ama high five abolwawo wena lwathu ubona kahle ukuthi uwo onomhlaba you the shit and utanken uring ivara uyena umjito yile mpathe ethanda ubstyle ethanda ukunaka CP vibe akasomisa ubambeke kunoqhaka kusena kucasha okwevika now you caught up in a mix bubu ingane ngabe uhlezi uhethekile ngoba usigaxa noma vawu utshacharaha ubheka type you never think if we fena remind nini day yakhe yokuzalwa ngizokhumbuza insize yami izomphatheli ande pink waqala emncane usezumile ubhebhenene akabhimbi kuhlule konke asisazi inkinga yini ogeze kuyiratha nasempahleni edurayo dakombuso sewuketula okweplane elikhuphukayo I am nesting eKO livuka phansi kwidusty rust phandontanga bakho kulomkhakha lezi zi too much yekela igarage li empty idress kulelo khanda lakhe li empty ile kumele ulenze isifiko plus ugqoka njengoshaka kodwa vele wena ushaka lufakwa ngisho intaba yase Dubai inodaba thiwa kukho ngisho iqanda for the gang sengiyaphula phela manje when you said what you said was it clear ukuthi I'm here when I'm jab awungitshela moyibheka when ubuthizo banjani when ubuthizo banjani awungitshela taking one for the gang sengiyaphula phela manje when you said what you said was it clear ukuthi I'm here when I'm jab awungitshela moyibheka when ubuthizo banjani when ubuthizo banjani awungitshela